Awele tongala, awele tongala, awele tongo, we tongala, awele tongala, awele tongala, awele tongo, we tongala, ona mangizenza, ngenzi wabagi, abagitsabanga seko. Nyane yedlozi yejabulu maizongene kaya ingonyane yedlozi yejabulu maizongene kaya hawu yedlozi yejabulu maizongene kaya maizongene kaya yedlozi yejabulu maizongene kaya ingonyane awele tungalami awele tungalami Sikhulekile ekhaya. Awafika lo mfana madoda. Ngena bo wemfana kaMtungu. Hawu, ngena mfana hlala khona lapha ndodana. Hawu. Unini umuntu ekulindele ngempela? Awu makhosi, ngabe ubusuzwe ngobani ukuthi ngubani nokuthi ngiyeza? Hayi. Nina abantu bempucuzeko angeke nize nikwazi lokho kuyekeleni kuthina. Yisho nje wena ukuthi ungihlasele ngani ebusuku. Makhosi, ngingeza kuwena ukuthi ngize ngani la ngoba nguwe uthe ufuna ukungibona. Awuze lo mfana edlala ngami madoda. Hawu. Hayi lalela ke ngitshela. Yazi incane kakhulu into okufanele uyenze ukuze sizame ukuthi silungise izinto lapha ekhaya. Angithi uyakhumbula ukuthi kunesethembiso owasenza gogo. Usasikhumbula sona leso sithembiso ukuthi sasithini? Yebo, ngiyakhumbula makhosi. Ngathembisa ugogo ukuthi ngizomakhela indlu yakhe. Ngigcine kuze izizukulwane nezizukulwane ziyibone. Sigcine ihlale ikahle. Hawu, ngoba phoma manje kuzokale ngazathi into elula nje manje pho yini kanti enza ukuthi izinto lezi zingenzeki. Ngasuke ngalandela abaphathi bezwe laba abathi ukuya endlini yabantu abadala kunobudimoni. Hawu. Ngabe ngasakwazi ukuthi ngiqhubeke nawo. Hawu, kodwa mfana kaMtungu ngoba ngithi uhlakaniphile nje kanti imiqondo lena yeyani bakithi mase nizohluleka ukuthi nifunele nini ucwaningo niphinde nihlaziyele nina futhi izinto. Makhosi, akulula ukuthi sizicwaningele thina ngoba sisuke sitshelwa abaholi abakhethwe inkosi ukuthi basihole. Yabona, hayi ngeke. Ulwazi lisabalele kabi mfana kaMtungu uma ubukisisa kahle. Siyakwazi ukuthi sisenzele izinto sicabangele thina. Siphinde futhi sihlaziyele thina ngokwethu. Yazini yahlupha. Uyayibona lento le ifana nse naleni yenzayo ukuthi umuntu ahlale neBhayibheli isonto lonke angalifundi. Uyothi angaliphatha ngesonto nakhona futhi aphinde angalifundi. Alifunde lo umuntu nalo muntu futhi aphinde ahlaziye ngendlela athanda ngayo. Uyabona nje ukuthi ngendlela ulwazi esincishele ngalo yikho abantu uthola ukuthi banifunza oshibhoshi nje bandlisa ngotshani kuyale ingoba anifuni ukuthi nisebenzisele nini ulwazi ngendlela efanele. Manje makhosi, esimone esinjengalesi kumele ngenze njani ukuze ngikwazi ukuthi izinto zilunge? Hayi kona usheshile wena ndodana washeshe wafika izinto zakho izohleleka. Yabona, thatha impepho le zothi uthatha impepho le ufike lapha ekhaya ufike uyishisa. Mawuyishisa ebese uyakhuluma nogogo. Uxolisa ukuthi uyaxolisa ukuthi uthatha isikhathi esidangaka ukuthi izinto yilunge. Kodwa ke kusukela manje izinto izolunga. Ungakhohlwa nje ukuthi ulibeke nje licacile ukuthi wenza iphutha kodwa izinto zona uyimisele ngokuthi uyibuyisele esimene sejwayelekile. Makhosi, ngabe mhlambe inhlawulo yakho izoma kanjani? Hayi nangu mfana bo. Indaba yenhlawulo mina ngikhonela ukusiza abantu lapha wemfana kaMtungu. Izinto nje izolunga. Uyabona ke izothi into zakho mhlazalunga. Ebese ke uyabuya ke uzongipha lokho othanda ukuthi ungiphe khona obona ukuthi kuzongijabulisa. Makhosi. Akubongwa ke mfana futhi akuvalelise. Awele tongala, awele tongala, awele tongo, we tongala, awele tongala, awele tongala, awele tongo.